kwesesihlanu uverse 22. Ngifuna ozongifundela ke angifundele esidisiwe ehambe endleleni kaNkulunkulu ethembekile. AbaseGalatia 5 verse 22. Ungangikhathaleli, ungangistresseli wena unenkinga yokukhathala. So mase ngithandaza abazalwane uzoza ke lo labo ngibabalile bazoza. Angifuni ukubaletha manje ngoba nawo nezindaba ezithanda kodwa nenkinga eziningi. Ngozofundi angaza ukwazi yini AbaseGalatia 5 verse 22. Yazi kuyabonakala abantu abangajwayela ngifunda iBhayibheli. AbaseGalatia 5 verse 22. Isihloko: imisebenzi yenyama nezithelo zikamoya. Verse 22. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Kepha abakaKristu Jesu babethele esiphambanweni inyama kanye nokuhuleka nezinkanuko. Buyela ku22 ufuna isizwe bazalwane. Kepha izithelo zikamoya ziluthando, nokujabula, nokuthula, nokubekezela, nobubele, nobuvi, nokukholeka, nobumnene, nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Amen bazalwane. Asihlale phansi. Ngifuna siyibale le ithelo zikamoya. Wena othi uzenkozweni kodwa futhi uvakashile. Cha sengisho ukuthi uvakashile nje ngoba awulizwi izwi. Ngifuna namhlanje masikhuluma ngezithelo zikamoya. For standards ake sibale ukuthi zingaki. Wani msila funda? Izithelo zikamoya ziluthando. Uyithelo zikamoya zimbazalwane? 1. Yileyo. Izithelo zikamoya. Qhubeka msila. Nokujabula. Nokujabula. Nani bazalwane? Nokujabula. Qhubeka futhi. Nokuthula. Nokuthula. Yile. Izithelo zikamoya. Nokubekezela. Nokubekezela. Yini leyo bazalwane? Izithelo zikamoya. Yebo. Nobubele. Nobubele. Yebo. Nobuvi. Nobuvi. Yebo. Nokukholeka. Nokukholeka. Yebo. Nobumnene. Nobumnene. Yebo. Nokuzithiba. Nokuzithiba. Akukho mthetho omelana nokunjalo. Zingaki bazalwane? Ziwu9 izithelo zikamoya. Asivaleni amehlo baba, izwi lakho liyaphila linamandla. Lingamadoda acondisayo futhi lingumlilo oquthulayo. Nali ifa lakho naba abantwana bakho owabathenga ngegazi lakho Nkosi Jesu. Lo umzimba wakho, leli ifa lakho futhi ibandla lakho. Khuluma uhlathulule izwi lakho baphume beqondile izithelo zikamoya ukuze izinto ezibashayayo babone ukuthi bashaywa ukuthi abanazo izithelo zikamoya. Baba wethu namandla wonke ngegama lika Jesu. Amen. Ya. Ufuna namhlanje bazalwane usikhulumeni singahlala phansi. Ngifuna uzwe. Bangaka abazozwa? Uma ungezwa nje ungihambele. Ungahlali. Ngiyazi bazalwane. Ngifuna siswe. Izithelo zikamoya. Uma ngabe usindiswa kufanele ufikele la khona kuba nezithelo. Ngiyazi bazalwane. Yonke into inani bazalwane inezithelo. Noma kholwa unezithelo zokungakholwa.
ungenayo uJesu unamadimoni. Hayi amadimoni ahlalela kuwe. Uma ngabe ungakholwa uJesu ukholwa uSathane. Amen. Noma ungathi wena uSathane awumfuni, inkinga awumfuni kodwa unezinto zakhe. Amen. Wena uma ungana Jesu nje ake siyendaba yakho nje siyilungise ukuphola isiqhubeka. Uma ungana Jesu ungowaSathane. Amen. Yabo ngoba abakaJesu bazalwane uNkulunkulu gogo akafosi. Uma ngabe ufunda isambulo uthi usambulo umengasemnyango yangcocoza. Uma umuntu ezizwi lakhe esenjani bazalwane avule uyangena adle naye. Usho njalo. So uSathane kadingi ukudondoza. uSathane uyangena. Ngathi ufuna laba abangamukelanga uJesu. Bana ngabakhe. Angendaba ukuthi unesikhundla esontweni. Kodwa bengifuna ukukusiza ukuthi ingozi yokungabi noJesu uSathane usenzela amathanda kuwe. Amen. Yebo sabani. Ongaphili noJesu uphila nomoya ombuso omnyama. Ongaphili noJesu. Kodwa ophila noJesu uphila nomoya omngcwele. Uma ngabe umukela uJesu bazalwane kufanele ufike la ube nomoya omngcwele khona. So umoya omngcwele esiyokhuluma ngaye yilo okumele aveze izithelo kumuntu osindisiwe. Umuntu osindisiwe onganamoya omngcwele nomuntu osindisiwe onomoya omngcwele abantu ababili laba bafana. Ngoba osindisiwe onganamoya omngcwele angazi ukuthi usetshenziswa yini. Yebo uyingozi uma umzalwane nomoya omngcwele nonembeza angasebenzi kuwo. Abasindiswa abanamhlanje ngenxa yokuthi abanezithelo akusebenzi unembeza. Unembeza. Yazi ukuthi unembeza bazalwane uNkulunkulu mayidala umuntu amnikeze unembeza. Ukuthi kumele nomuntu aphile naye nonembeza. Yebo so osindisiwe uphila akhe enonembeza abe nomoya omngcwele. Angasalawula unembeza alawula umoya omngcwele. Osindisiwe wamukela umoya omngcwele. Wasekuthelani bazalwane izithelo. Yini izithelo bazalwane? Izithelo isihlahla sasibona manje. Sisibone ngathi asinayihlahla. Asinayithelo kodwa isihlahla seyithelo. Iy'thelo kumele ziphume zidliwe ngabantu. Yiy'thelo lezi. So umzalwane osindisiwe uwayi umzalwane sibone ema noma ngabe kufikani kuye umzalwane oney'thelo. So ibandla likaKristu lilahlekelele leyo nto. Alinalo ithelo ibandla likaKristu lalezi nsuku. Ngebathi abanenembeza, abanamoya omngcwele, abanezithelo, abantu nje. Thina bazalwane asiba abantu. Ngoba sithembile. Anginandaba nokuthula. Uma ngabe usonke shintshi suku. Uma ngabe ushada, ngilandela. Lapha la basayina khona umthetho wala eMzansi. Ubhaliwe lapha ukuthi ufuna ukubizwa ngasiphi isibongo. Ukhethela yena. Angithi asitha lezi politics odlala imali ungasho ukuthi ngithini. Athi lo ufuna ukubizwa ngomanzini. Ubhala isonto athi manzini. Namhlanje isonto yashintsha kuba usonto msini, kuba usonto manzini. Yashintsha usonto ubizwa ngomanzini. Mayehamba usonto kahle kahle. Usonto uzala abamputhi kodwa sohwana manzini.
inkinga yokushada nje ufuna kangaka ukushada kuyakushintsha wena ungasabi uwe manje umshado uyakushintsha wena ophila impilo yakho manje ukushada ukuphila impilo yomshado ukuphila impilo yalo oshada naye ngokusonto somanzi mekunyenwa ngisonto manje kahle kahle isonto ibizwa ngoba ngumnyeni wakhe uma ngabe usonto ihamba nge-tight edrobheni kusho ukuthi umnyeni wakho u-tight usonto ihambe nge-tight kodwa sonto uthanda ukuthi isonto yabo sonto eseshintshile gogo wabhala wathi manzi uma kanti ngoba i-tight umazi-tight ajike usonto abe nenkinga hleli esitulweni mina yazi ngiyabona ufuna ukungicontrola ngathi uyangilawula u-over-controlini awuyisho leyo nto uma soshadile ngoba umthetho womshado uyashintsha wena ngoba umshado ophilayo uyakushintsha umshado wey'gulane awushintshi noma wakhona uhamba nge-anda noma wakhona uhamba ngayo le ndawo umshado wey'gulane lo so usonto seshintshile manje uma segqoka manje usonto gqoka umnyeni wakho uzojabula akasathi ngijabule gqoke umnyeni wakho usonto shadi ngacabanga ukuthi wena uzoshada nje uhlale nje ese wena ukhomba indoda wena ungafuni ukhonjwa consciousness wena uhlalele kini lawule ube over-controlling kini ngoba umthetho womshado uyashintsha uyathanda uthandi uyashintsha kahle kahle uyakamashitsha ayisekho into eyenza wena ngoba ukuthanda wena ayisekho leyonto ayisekho into ethi ngihalele ukuyikhipha yazi ngiyoshawa umoya ngiyi-one ngike ngihle ayisekho leyonto osafuna uyikhipha hlala kini manje usonto uyabhala ngaphansi manzini yena loyo sonto base kunenkinga kamanzi iphela kuyabheda yena loyo sonto kodwa uyibizwa ngomanzini neyinkinga khalile abangifuni kodwa uzibiza ngomanzini ngokomthetho womshado bayakufuna abakufuni wena kumele udlala indima yakho wena uyidlala kunzima ukuze ngisho ugogo azange bamthande bonke uyidlala kunzima mhlawumbe uyozumukela abantu abawuthu mawube nenhlanhla kwenzeka bangakubukeli uhambe futhi yesa makuthiwa kushoniwe ulithwala idumo noma ungayifuni ukuphathwa ikhanda ngoba thina abantu abamnyama sinjalo nje ukuthi wena ushiyeke esontweni khazela iy'tulo sinjalo nje thina abantu abamnyama ngoba lapha kuzabekho bekhona nabobaba omncane nabobani bani abamazi bakoti oshaya iy'nwele zamahashi uzathi ushaya amahashi akho-ke ukubeka idumo ufake iphilisi uphethumele emabhodweni amakhulu angazi ngoba wena ukhalisa i-house of God le maphelelwa yimi nomtokozo thina nalo ayanda nomtokozo sinamphekela thina nge-Good Friday ngisho ikhaya nisifakele amasipuni nisikhiphise ngesisipuni isipulana
lapha ukuyophekela imindeni wonke umengezinyawo. Mbo, asike isikhathi sakho baby, isikhathi sakho basi. Fanele uveze isikhathi sakho njengomakoti. Asikho ku-university bayakho umakoti. Asikho isikhathi sakho lokuma lapha sibabathengi yawo chiyo ume ugeza amabhodo ume uthi ikole ngathi ufuna ukuwa ume ngoba kufanele kuvele ukuba umakoti kule mithi. Usayiphila impilo yakho. Hayi, abase sibangana wena uthanda impilo yakho. Hayi, hlale nefoni yakho sibe sithanda sakho. Uzuyitshela mina phone athi ngishade nawe yabo. Ngoba uyakhona awuyiphathi phone sisi. Angasho ngathi bakhemera bonke babhekile. Babheki enhle umthetho umshado uyakhohlwa ukuthi wena wafundaphi wagogoda wathola itiketi ezi-4 esinye siyi-6 sikhohliwe esi-6 sikhohliwe. Kodwa sibeka ukhohlwa yonke. Special citizen. Hayi mina ngisakhululekile. Inayibayilena nje kamnandi. Ngeke uyafunda. Yabo, ungahamba wambaba. Mina mama mayihamba mina. Mina ngafonela umama sasibele, umama wavuka wathi ngihamba nomama. Umama ngoba ngithela esibhedlela. Bafika esibhedlela bambheka bathola ukuthi akekho ibawodi. Why not you son? Oh my God. Downstairs. Bathi kanjani bathi kuyenzeka mso. Umzala bayengena ukuthola la umama uyamfonela. Yena umama ubona vele ayikho uyakhala. How vele ngibone. How kanjani kanjani. Hayi siyes. Umama yena wahamba ngalesithathu kuphela namba ngalesithathu. Angikho mina lesithathu kumele ugcine lesithathu. Usile angikafiki njalo ngalesithathu yakata. Hayi wena ufuna ukuza no baby. Baby. Yes, mama is on one and feel no baby. Yeah, come on now, baby. What's your baby? Man, you best my coat today. You say no baby, today we best today. And shadow, see my coat to you. Call it door, the left make us die. Man, pay the long way to pay the thing. So, if there is someone that has zithelo, makaloti, akaphela kwabo. Uyaphela, usizo lokuhamba endleleni ukuthi ya makuphele. Uyazi ukuthi umangwele uyakusola, akusole. Abazalwane namhlanje bayithethe abasola umoya. Abazalwane namhlanje umoya usabasoli, umoya usasho lutho kubo. Bahamba bakhululekile banamhlanje. Nayinkosi yohamba ukhululekile, ushayisa kaningi, kahle ufile ezweni likamoya. Sobaliwe nabafile. Uphilwe. Abantu abazalwane abaphilayo besibayeni. Ngoba bageza isitsha bezweni. Umafika isimo sithi simo misise Nkosi. Ngingasuki endaweni yami yokulinda. Nelapha imimoya ivukuza namandla. Abahlabelele ngoma, abahlabelelanga kumnandi. Yes, abazalwane banomhlanje
bazalwane bakulesikhathi abazalwane bama-2000 ngebhadi bazalwane abayifuni intando kaNkulunkulu bafune yabo yingakho umnikazi wabo angakhona ubashintsha ibeseke umshado nofunayo ukuthi indoda izokushintsha sesi itshela ukuthi la ekhaya awusanabangani kahle mawushadile nje awunabangani futhi nje bayihambela umnyamangala laba abashadile bathule abanabangani ngiyaganisisa nje wena kuyaganisisa mnamangani ngiyasho wena kuyashiya anginaye mngani mina anginaye sebasala igama nje njengawe nje ngoba kusela igama lokuthi usindisiwe wena kusela igama awusindiswanga wena uyabona mangawenzi imigomo nemibandela yensindiso akulona bazalwane akulona lekhuluma ngayo ikunikeza ikuthula ayikuniki ukuphila ngentando yakho ayikuniki ukuphuma ngokufisa kwakho nangokufuna kwakho lesi isingukutshela awunanembeza wena uhlukana nonyawo uthatha amafoni abantu abakhipha amathumbu wena uyumbulali wena ngoba unanembeza unamoya omngcwele esikhundleni sakho unaphila umoya omngcwele manje uyakulawula ngilawule ngokwami ngiyahluleka akakwazi ukulawula ngoba wena ulento abo la awuhambi ngekhanda litshelo wakho akhona abantu bayizwe ichalo so ivangeli Start
ngesonto wangithina wangiyanisa funa ukuyisho kahle ngiqaqisele ngagwaba ngaqhuma ngifaka igate uyafuna ngingena esonto ngavele ngamthatha phansi ngathi phezulu yezwa mina cha moyengcwele lapho-ke kuthini ngithe igate akagate lapho ngithe mangihlala isitulweni wathi wenzani ngambalela wathi yebo ngiyavuma sikuwami wamveli kwenzi ngithi wena owami wenzani ngathi 22 manje inkosi moyengcwele wathi ngithi phendula yini wathi futhi uzoza ngiyamtshela ukuthi uzokuhlolisa wena kwakho funa hey ekubisi ukuphila kwethu nalesinye isikhathi amandla ayasiphelela uthando lusiphelela yebo nenyama ivuke ngamandla maye kuyise kuphila kwethu nalesinye isikhathi ayasiphelela nothando lusiphelela nenyama ivuke ngamandla maye kuyise kuphila kwethu nalesinye isikhathi hayi aba right umnyango sen-right manje abanamhlanje awutshela nje ngibeka yazi ngithithile ukuthi-ke uza kanjani zana uphume la ulinyaze ngeyizwi thandaze uNkulunkulu awuthini esikora yeyi umangakahlungu ukora awusini sisibuzi sinomsebenzi yakudala sithiswa why abazalwane banamhlanje ungabajabulela wena into abayaziyo nje ukuthi uma bephuma nje endlini kaNkulunkulu baphume baphezulu baphume nje ayisiyabo imizi yabo seyinhle khona kaNkulunkulu imizi yabo yinhle kuNkulunkulu uNkulunkulu abenzele wona impahla zabo banamhlanje nje akithimisi isiso nje banamhlanje bafuna izinto zamyena bafuni banamhlanje nje bawokuhleba bawokulama bayiyo yonke into engafuneki umntwana kaNkulunkulu abasindiswa banamhlanje abethi mina bazalwane ngabinenge ngifuna kube neyimoto ngosonto lonke kodwa sonayo umntana mfanele uyikhokhe ukhumbule ukuthi wena umfazi womuntu manje nendoda emujesu kumele uyikhohlwe bazalwane uyikhohlwe ukuthi uhlale emyavini uyikhohlwe ukuthi ngenda kwakho uyaqhofa wena kubongela uyikhohlwe ayithi ngiyefela emkhuphini
nayo ithi awunamoya. Nyamalele bazalwane. Amen. Angeke nyamalala. Ngithole sheshi manje. Yena uyancama nje. Hey, prosperity. What happened? Unika sila uzowasiphila naye noma ngabe kuphi. Ivangeli mama nothi iphila nalo noma ngabe kuphi. Phakathi kwabantu abangamazi uNkulunkulu abayisitha sikaNkulunkulu wasiphila. Uthini lona uthini? Ngalabe imbazi. Kibeni ingoma manje. Ngithanda la mayethi yasi ilalele losisi lentombazane ngathi makathi muhle imisebenzi yakhe yamfakazela bakhohle ukuthi ngihambe endleleni ngathi muhle noJehova imisebenzi yakhe yamfakazela muhle basho bathi siyavumelana muhle noJehova muhle ngathi seni muhle umuhle phezu kwesimo sami nesimo sami siguquki ukuthi wena ungabi muhle nginemali angamali muhle phezu kwesimo sami ishaya izithi mama kosonke ngoba ufuneka ngoba kunenkinga namhlanje bayafa bafiswa inkinga engekuthana mali ukuze sonke imali abe nemali kunasonke aphile lo yaphila lo nemali nasonke hayi sesasisindiso le ukuthi bangabusindisiwe kube neyithelo ayelesesi asibambe meeting emuthi abazalwane namhlanje bayipoison behlele ezithulweni zikaNkulunkulu ayipoison omzalwane ehlala eduze kwakho yempoison poison hamba ngenyanga kunamagama athile abantu angomela phambili afakaze nimthande nonke mayephuma nje athi 1 2 abed ithelo sikamoya ongcwele makanoziphi yabo yasithina namasindiswa bekhona abantu beshumayela babona ukuthi ngathi ungahamba naye umuntu ohlala naye kwakhe namhlanje baholisi selihlabelile America thina sikanzansi yethu America ineighbor siwane hallelujah Father God sewathi kumangcwele nasho kanjena bazalwane hawu usakhona ukuyishuna sepikile ube-American efile bakababa zekelani zosiphamano hayi odora kumnyama
amnyama akugeza amabhodo bageza amabhodo uthathwa ubuso kwakhe Sebenza masikhonza uNkulunkulu sicinge kuqala sithi esesithi yendlule nomuntu wesikhathi sakhismisi lithi uma ungekhumbula ukwenzele inkosi awuyisosi sophila ngale tulo nje yakusiza le tulo umnganani wo next njengoba ngiyisa nje kuye njodini uzolungisa ethelo sikamoya ongcwele basalwane siyafuneka la empilweni yakho ungudwa kakhwanasi kufuneka ube nethelo sikamoya ongcwele uzophela ngale nkani yakho ngathi isangoma sibalekile pheshweni
Hawu. Gogo wena thina sesontweni wakhala kuvuka ingane kwani sakwazi. Sekusha ithambile.
wena uyakhula. Phela bazalwane igama likaJesu linamandla. Uma sibiza niyakaza masibone emkhathini lapha ayaza ngoba indaba ukuthi wena uzowahlukumeza. Yebona. So uma ngitshela nje wena utshela lelwane esikhathi. Izithelo zikamoya ziluthando nokujabula nokuthula. Akaphansi amabhizinisi asazi ubhizinisi ufike. Funda 1. Kepha izithelo zikamoya. Neza mzalwane izithelo zikamoya. Ithi magogo, ithi umuntu esephila nomoya omngcwele kumele abe nezithelo. Azivumi izithelo zikamoya omngcwele ukuthi lo. Ziyahamba. Yabona into ethi lova, into ethi sathi ungakuthandi because kube nesilukulu ulimale wena uhlale yingwani. Ngoba umuntu esindiswa kuyaphuma umoya engcolile esiyahamba idabule inkani ezomileyo intunti ilori yakhulu ukuthi ngizobulela endaweni yami engikhishwe kuyo ifike ithole nganamuntu yahlathi ithi iBhayibheli ithi mama sonto iyabuya izohlola mayifika uhlile chanyeliwe iyajikwa ibuye futhi izohlola ilonje izohlola ithola ukuthi wena hayi indaba yakho yona vele nje
baningi ugcina kaloku umuntu kube njengoba wena ungisho manje. Bamba izithelo zikamoya. Umuntu omoya ngcwele kumele ube nazo nezithelo. Yabona umnandi umzalwane onothelo udlulisa noshukela. Sengaphela ebandleni kaNkulunkulu abazalwane ukuthi babe nezithelo. Abazalwane abanezithelo manje. Izinto ezishayile sibonile. Khona izinto zale ndlela elisisi. Kunenkinga abazalwane ezihlangana nomuntu okholwa lokho. Kodwa wena manje uyakhona mama sekumele unotshele ubani yilo okholwa. Kunezinto ezitatazelisi. Awunazo ithi wena ngoba inkinga yakho khona izinto onganazo. Ezokwenza ukuthi zibuyise sokuma endleleni yokholo. Awunazo. Khona izinto onganazo. Wena unengezi. Kale ngicabanga emuva. Cabanga ibhithi yasemuva. Oh yeah. Uma sokugenela pheke noqala ngokuthi awusho crowd but ngokani cards injongo kaJesu ahamba uJesu ezulwini ashiye lo moya ongcwele ukuthi umoya ongcwele asifundise asifundise abe nathi ukuze sibone lenkulu siyayibona izwe ubumnandi ngokendli kaNkulunkulu abajabuli babendli kaNkulunkulu okuzokutshela ukuthi ubambe kanguka ukuthi mina kuvesi bani ukuthi vesi chapter bani vesi bani ukuthi ngingakubuke esintweni sekuzena usho uNkulunkulu angangibeka mina ayisethi ngingakubuke ngiyabona alright njengoba wena umsebenzini ufuna isikhulu mangathi umphathi usho ukuthi wena ungababuka abantu amakhasi omsimo wakho amasharazelele I'll qualify only a little few days
uzofaka ukuthi sengiyekile bazalwane yekuphaka awushaya khona msini shamsina ufuna ukuthandaza ngoba sokwatile phela le mhlantshume ngehlali ngakubona ngoba izinto ezilapho ya ziluthando Zara kuthiwani kepha izithelo zikamoya ziluthando hawu izithelo zikamoya ziluthando umzalwane zanti inkulu onomoya ongcwele kunani hayi osiphethele ioka ephatha konyawo yabona lo mzalwane aphethe kumenze yazi mesethi ngayisentela kungathanda cha othela izithelo zikamoya ongcwele izithelo zikamoya ongcwele ziluthando yebo msila kuwe nokujabula mama soko umzalwane onezithelo uyajabula noma kungafika siphi isimo asifanele inkinga mayifika kubhocobale thina gogo silohlobo elingabhocobaniswa zinkinga ngoba nale jabulo esinayo singephutho masingajabuli sisho ukuthi injabulo yethu yaphuthwa khona izimo eziphutha injabulo yethu Sabazana. So umzalwane ungajabuli. Hayi lo istage akusasathanda ntokosi. Umehlala njalo aphethe izinto ezizingajabuli. So ngazi nale njabulo esenginayo ngingeke na iphuthwa umuntu nje noma ngihlezi izidla nayo muyalo yakhe inzima na ayisimanga sijabula mama Lord sijabula phakathi kwezinto silehlobo badidela abantu ukuthi why ngoba siswile so ukuthi ngaphakathi ayikho efanele uyivumele iphucele injabulo ngoba mawuphelele injabulo uphelele mafutha okukhonza uNkulunkulu uphelele umsoqo ophila Razwa so ayikho sonto ufika inkinga ufika inhlamba mawubuye edolweni nje uphilile thina sinenjabulo yini insindiso bazalwane insindiso uyazi ukuthi umuntu ongasinzwanga kajabuli hawu yajabuli injabulo yakhe isikashana uzanqaba nalo usuku wena isula mntanakeni thina sakhule esontweni thina esontweni lakithi iNew Zion esicabanga ngesilungu cabanga dala New Zion abafundisi besonto lakithi ukwalo so wamasehambile kumkhulu-ke wasango esontweni lakithi siyayiphilela inkosi angifani nawe nje wena umini waphi esontweni lakithi siyasithula ebandleni sayiphilela inkosi yami angayibona lutho emvukwanisa lenkosi alemazi kodwa zona beyikhona lekuphela siyaphila uma ngabe khona into engikhulu esuka ebantwini abandleni bazalwane ngekhola ukuphilela inkosi ngoba ngikhulekile hlale phansi uyabona ukuthi-ke angithi sisindiswana so injabulo lethu siyasenzela abantu abangakholwa abanamahloni umuntu akanaso isitulo endlini qasha itesi ufuna injabulo uqabanga ubhadala itesi uye Moses ngabhithi uyanjani Moses ngabhithi unganasitulo malini itesi futhi sinangatholi ubuye eDurban phela khumbula endlini yakho uyasesiyakhuza nale iphele yonke 2000 That's why ufuna injabulo yaba injabulo bazalwane mawuthi ababuza abantu abakhona hayi sayijabulisa thina sijabulise sayijabule manje uma ngabe ubona ukuthi usindisiwe uthi ngikutshela uzibona ngathi usindisiwe uzibona ukuthi benjani ungasabi ukwata njalo ukwatele kungabantu wathi uphila ngoba
Amen. Umzalwane asimboni ngobuso ukuthalana manje. Akuke ukuhlupheka. Yingakho thina singabonakali sithi siyahlupheka. Bathanda sihlupheka. Vele sona sihlupheka wasinoJesu. Wena usaphuma nekomishi kodwa usindisiwe. Nesibili sinemafutha namagrapes. Ushukela kakhekane, ushukela. Inakho le bathanda futhi sina besingeni nesisiqoshama. Ngiboneni. Ngiyosukela khona. Uzothi bamshabalala ngisiziphelele kuke ngishukela khona ini. Hallelujah. Lenjabule ngiyibhekile. Izithelo zikamoya ogcwele. Uma usindisiwe uzibona ngenjabulo. Uma ufika izinto, lalela bazalwane, inkinga yokuyivika. Fanele
ungadibana nebhubhu ungayifika wena ngiba nejabulo phakathi kwesimo yena into yakho kwalitayela salala ucheck nehliziyo encane uthathana ungakanani mayincane yes operation bayibona incane ingakanani asikhize encane ngamathibo unabasana bayikamereni kiberenjani kamereni unabantu chashile inochashile phela phela ubhalele emchashweni wakho wena ngathi angekho simbukile ilwane le ubhalele kamereni marusindisiwe ubeke ilwane ezifike kamereni marusindisiwe hayi bazalwane siphi ithelo zikamoya umzalwane kokubhalele kamereni uzivalela amapholita yenzayo nakhona siyazi nasitshela hayi hayi bazalwane ngisayowenza ukuthi hayi ngisayofunda bazalwane ziyangishukela ngifunda hayi sikushukele kahle phasi hayi ubuye emsebenzini imali ivalele endlini sazi nomkhukhu besile hayi beshaphuluke bafethu hayi abazalwane ngotsayi bazosale ngitshela washo umama sibongile wathi hayi abazalwane ngotsayi sekufanele umusipile abazalwane kumele iqhathi masingcolisi phela bekungathela sithi manje semngene thina sazi okuhle sazi okuhle enye into yakho wena sodo ukubeka uyamalala ekini ngathi usishiphe emoyeni hayi mama kwazi ngesontweni wena uyaphi umsebenzi kathi mina sengidala sengimele uyimele kuphi umephi khathele isigibeni sabazalwane lethi uyimele kuphi umephi sengimele uyimele kuphi umphendule kuphi khona kuphi sengimele uyimele kuphi ume kuphi wakho mama ngapha awayimeli yazi abayimelile bahlala bisfront babona ngapha ngifuna kubo yababona bayimelile namanje ngikwakwebe bayimelile abasiko uyimele kuphi izinto engabusenzeki kimi nabazalwane uzaphila nezinto engamelanga ngiphile nazo ithelo zayo bazalwane zitho hayi sengivulele enthandweni ngijabula hayi phela yamshaya ngijabula ingapha ungasashi hayi shayela lapha zibashiwe igebeni klasini ngishayela lapha ngijabula mina angijabuli anjabula namanje nje ngithema ngithi uNkulunkulu nokhipha umnikelo wokubonga waqala ukujabula eyikhohlakele nina bazalwane eyikhohlakele bazalwane abanye nina negebeni zingcono ngani nina negebeni esendlini kaNkulunkulu nami hawu ngisho wena usigebeni ongasigebeni phela sibini rakho intakwati yikho sidayike norakho yezwa injabulo anenibe nenjabulo manje kaNkulunkulu abazalwane umhlaba bhocobele bazalwane khona ukuyithoba nokuthithibala abanye abazalwane banomhlaba abaphethe ivangeli bathithibela bayithoba ukuyithoba bazalwane uNkulunkulu yabo noma ukhuluma nomuntu qala ngenhlonipho approach awukhuluma ngathi ujabo entabeni vele umuntu edibene entabeni najabo yini ufika thini yebo phela nawe ukhuluma kanjani vele ufanele uyabaleka uba nembeko yabona amathofu imbeko umzalwane olinje manje olahlekele boyfriend yakhe angayitholi ke lenge vele osaka sponsele lenda
uthule lapha ekhaya kuba ngathi ucabanga ukusakhaya boyfriend akayithola uthula njani wena nenda nani wena la namba tana wajabula nje ngakubona hleli nayi one impilo nje kusindisa nje kodwa bakuthola ufakazi usindisiwe ayesesasindisa usindiswa akathi yabo umuntu ongakwazi ukukhuluma waphela bakhona bakhuluma kodwa konzele nje uyakhuluma uyafakaza akhulume nawe azela ngehloko ejabulabe kahle Una musorona. Niti au Gazi chakula mzarani isenkonzwe. Akulu mzarani yakha. Lethe nkonzwe. Ayibuzwe nakuya papa unabaye uyajabula ungajabula. Jabulisho crowd. Mina ufike umhlebe sotreni. Jabulele sisa. Ingakubona lento ozoyiphaphela hayi. Hawu. Lengaphandle hayi bakwasingaphandle. Masabalanda sibabeke la awuphapha. Bafike sotreni bakumangalela. So ulethu jijibela ngaphandla kasizela awapopolo yekuda sakibuthi akajijibelana nesu mntanakho mama sonto ngowazi uthola amathenda kothisha waqhakaza yena wathi lawo abangcolile wathi wani ukwanela kothisha jijibala lelo athi mina ngicela umhlalele phansi esontweni ngaphathi igebe isigebe soyihambisa la Khipha lenhliziyo embi. Mina nginenhliziyo eziphi mina bazalwane. Yabazalwane ukuthulana inhliziyo embi lomzalwane yakutshela. Loyo akabulala umuntu akujwabe ayi-one. Ayidlalike ngaphepha mhlawumbe wazikhipha lesisi wayenza njalo. Wobile ngesesi. Yabona bawubamba lo ncwaba uyi-one kufanele nje. I'm so much. What about Bumwa? Who say that? How happened? You want to tell us? This is Chaivan. This is Kita. My gosh, I'm This is Fundis. Aí toma lei pams. É um bom de sete anos. Esse mas é chama pams. Desde pam. Wait! Wow! Yeah. I know. There must be bad. They were sent to go. Oh, I can't run out. How in our room Baba, Obama ngawuwani. Lo muntu lo azangathi khithi. Hey, akanjulu round shoot. Hey, hadi mama yana amuthe mina ngifuna. Fanele kama mtu waziwa. Why
ngekhona. Ayibuza lapho uyahamba unomncane wakho. Yeah! Kwakuzikhayile. Wakhala wathi umwe wabathe ngezimfindi bamfethu na. Wagrumula. Wathi ngisho igazi lakhe yakhala emhlabathini. Nokuthula umzalwane unambazalwane akanawo umsindo umzalwane unokuthula intokozo Sithole akanawo umsindo umzalwane yazi umzalwane nenkomo unokuthula noma into ikhona ukhuluma ngomoya okhona hayi wena uhlala umemezana uhlale Nokubekezela ithelo wezathi umzalwane uyabekezela gogo henye izinto phela uNkulunkulu ayikutheka uzutayina uNkulunkulu uyafuna ukubona uyabekezela thina siyabekezela izinto zethu sisifica sibekezela ayisuma manje siyanyanga nje nokubekezela sibekezela konke ithi nezimo zonke siyabekezela thina sifuna ukuphumelela siyabekezela ukubekezela ngithelo zakho uma bekezela naqala ukubekezela mina nokubele yebo unokubela umzalwane yeke uyabona uNkulunkulu unokubela nithi umzalwane unokubela nobuvi unobuvi yini ubuvi msipho
Ubani okwasivuvu? Ngokuphela nokulunga. Oh, uthi kulunga. Siyabonga sipho. Nokukholeka. Oh, umzalwane uthe ekunene abe nokulunga. Umzalwane nokulunga. Wangisolungisisi. Amen. Yeah. Yebo, qhubeka. Nobumnene. Nobumnene umzalwane. Yebo. Nokuzithiba. Umzalwane uyazithiba yena. Uyayithiba konke. Hayi lento esho sanje yensandile nofakazi wathi gogo wayezithibe endaweni ethize kanti akakhona. Kona bengasibuyithiba lokho. Kahle kahle. Angidlakhulu ukuthi usandile kahle kahle uyafana nomuntu omisile ngapha. Ngilo bayimisa. Nabo bantu bayimisa nje. Lenja inja inesikhathi sokwenza leyo ndaba zonke indlela mawuyahamba. Kathi sekusisha. Sobenza indaba. Isinja sinjalo. Silanda ukuthi kuye esontweni. Kodwa isikhathi amazathi azikho isinja siyithibile asikwenzeki next enje. Michael, wale zonke kuya lezinto sikalibeki. Yabo ukuyithiba ukuphila nabo. Uyithiba kuzo zonke izinto. Ngiyazazabani zonke izinto wena mawufanele ukhulume ungozithiba. Mawufanele wenza izinto uyayithiba. Awuloli labatheka wena. Uzithiba. Akukho mthetho omelana nokudla. Okay, siyathola zakho. Nenza mzalwane? Amen. Usho ukuthi umzalwane oyithibayo akawele esonweni. Alithi malume bekayithiba kodwa bekayi esonweni isikhathi esithize aphinde kusitshwala. Oyithibayo akayi. Awuyithibi uyeke lokhu wenze lokhu. Yeke ithiba ngapha edownstairs eMzansi Magic. Ngapha akayithibi. Yabo? Nanga akayithibi. Wafika la ipipi lila. Afika. Yabona? Sakho uyithiba kuluntu. Yebo. Shokron dosai. Akudingi mina ngigijimisane nawe la sengikuphumeze. Angifuni ukukhipha nawe wenze isigebengu la isinsweni. Khona izinto ongasayi. Ngoba sonjani? Siyasithi. Asineni isithanda sini. Ngifuna abazalwane azithelo zikamoya sinazo. Yabo ngifuna lo obonayo ukuthi yabona lezi zinto akanazo. Akanawo ngisho kodwa balezi zinto 1 hayi 2. Angibhala amehlo mina bazalwane la ngibhala amehlo ntoni umuntu yazazi kuphethwe yini. Onganazo izithelo zikamoya ofuna uNkulunkulu amsize. Yenze uyazazi ukuthi ulahleke. Lezi zinto engibhalile la. Umzalwane ofuna lezi zinto engibhalile akudingi bandla ukuthi la uza phambili. Manje yena ufuna ukuba nezithelo. Thulwane. Baba uNkulunkulu umnikazi wamandla wonke, uNkulunkulu wanihle wena osebenza ukuhlakanipha. Nawo abantwana bakho uNkulunkulu beze kuwe ngenhliziyo ezivumayo. Ya, uNkulunkulu uzosebenza kubo bonke abafuna inhliziyo nabayivulele kuye. Kunabakusebenze phezu kwabo ubakhulule ngegama likaJesu waseNazaretha ubanikeze izithelo zikamoya ongcwele. Bangasayiphileli baphilele wena. Tathela umlilo ovele ezulwini uzofika emakhanda abo baba ngegama likaJesu. Fire! Semakhanda abo umlilo oqhulayo uyosebenza phezu kwamakhanda labazalwane. Ikamaya uNkulunkulu namandla wonke. Jesu
ngaphezu kwamakhanda abo babuyisele kuwe. Ikamashitele bobosa katala bosi. Uyele Nkosi. Uyele mwene kama lika Jesu. Kama lika Jesu. Kama lika Jesu. Tenza moya. Kama lika Jesu. Tenza moya mtwele masitwale zimaphezu kwakho. Yakhe yonke. Ekuhambeni kwakhe konke. Kama lika Jesu. Nazareth. Yes. Asimeni yao msalani. Baba siyamukela. Uvela kuwe. Sona namhlanje siyathembisa kuwe ukuthi ithelo samanje siyophila empilweni yethu. Siphile naso. Ngegama likaJesu.